Sanibonani bazalwane emakhaya, siyanibingelela. Nikhuluma noThandazo Mtuma eSoweto. Namhlanje sizokhuluma ngey'ngozi zey'moto. Abantu kudingeka ukuthi bazi ukuthi lezi ngozi zey'moto ey'velayo aziveleli, kodwa ukhona umsusa. La ekuphileni kukhona into ebizwa kuthiwa amadimoni. Amadimoni afuna igazi. Amadimoni ayaphuma ahlala emgwaqweni, akhosa ama-accidents. Ngalesikhathi abantu belele lapha phansi, belimele, akhona nawo aphuza igazi labantu. Manje lokhu siyakwazi ukukugwema ngemikhuleko. Safundiswa ukuthi mesiphuma emakhaya asiphumi singawushongo umkhuleko. Kuyadingeka ukuthi abantu bebephuma behamba bethandaze, becele indlela. Ngisho noma ngabe kuthiwa uyeduze kangakanani uyedrobheni, ngoba ingozi iyavela endleleni. Bowazi yini ukuthi lo mkhuleko wakho owusho ekuseni mawuzophuma awusebenzeli wena wedwa, kodwa uhambe uze uyosiza nabantu oyogibela nabo iteksi. Ithi noma ngabe bekuzoba nengozi yemoto bese iyagwemeka, ingasaveli. Kwesinye isikhathi uthi uyayimisa iteksi ikudlule, uthathwe yile ngasemuva. Le kudlulile ifike phambili uthola ingozi yemoto. Wena mawudlula ngale uyitholile, uthola ukuthi le moto le ekushiyile nayo ilimele. Balimela abantu, mhlawumbe igenqekile, sebayathathwa bafake ema-ambulensini. Uzusho ukuthi hawu le teksi ngishiyile. Sizwe yini? Imikhuleko lebo uyisho. Manje ukuthandaza kuyasiza kakhulu ukuthi abantu baphume endlini bethandazile. Sinenkinga la emigwaqweni ephinda ngokulimaza abantu. Yilabantu abangalandwa, sebeyitholile ingozi yemoto baphinde bangalandwa abantu. Yabona imiphefumulo mayingalandwa, iphinda yona lo mphefumulo ikhosa ama-accident, kuhlale kulimala abantu. Manje kuyadinga ukuthi abantu bazi ukuthi umuntu masekeshonile engozini uyalandwa. Bekuthathwa umzimba wakhe, kuba nohlelo abomndeni abalenzayo lokuyomlanda. Abalaphi besintu bayakwazi lokhu ukuthi kwenziwa kanjani. Abantu mabaphume emqondweni wokuthi umuntu masekashonile phelile. Ayikho into ephelayo kumuntu eshonile, phela inyama, kodwa umphefumulo wakhe uyaqhubeka uphile forever. Manje lo mphefumulo uma niwushiyile laphana ningawunakile nina niwumndeni, akulunganga ngisho nakuwo lowo mphefumulo, ngoba ubuhlungu bakhona buphumele ebantwini. Kuyiqiniso khona ukuthi umphefumulo lo masewuphumile abusacabanga njengoba bowucabanga usesesenyameni. Ukube bowucabanga njengoba usesesenyameni, bebenyeka abantu balimale kangaka emgwaqweni. Ake abantu baphume ekuthanini umuntu masekashonile umphefumulo uba yidimoni. Kukhona into eyidimoni, kukhona into ewumphefumulo womuntu. Ziyahluka lezi zinto. Abesathi umuntu thina sisindisiwe asikwenzi lokhu. Yabona leli gama lensindiso, bayingakho abantu abalimala ngalo? Baningi abantu abalimala ngegama lensindiso. Manje abantu mabalande imiphefumulo yezihlobo zabo emigwaqweni ukuze umphakathi usinde. Angithi uyayibona? Isinde imiphakathi ngesenzo sakho esihle sokulanda isihlobo sakho esilimele engozini yemoto.
La ekusindisweni angazi ukuthi abantu mhlambe badidwa igama elithi insindiso. Igama elithi insindiso lichaza ukuthi kule inkonzo lezi abantu abakhonza kuzo mabamukele uKristu. uKristu angithi uwumsindisi. Basuke sebesindisiwe labo bantu. Bekhonze einkonzweni zakudala zomoya. Basuke sebesindisiwe labo bantu ngoba bamamukela uKristu ongumsindisi. Abantu ngiyabona badidwa ukuthi kukhona inkonzo ezingakhonzi ngelimi lakubo, bekhonze ngelimi lesingisi, ilimi labelungu bese bacabanga ukuthi insindiso yiyo leyo. Akusiyiyo leyo. Ungakhonza ngesilungu usigcine isintu sakini. Akwaliwa ulimi onqume ukukhonza ngalo. Kodwa gcina isintu. Ngoba mawuzothi nina niyakhonza anizenzi izinto zesintu, ziyasalela lezi zinto zesintu, zilimaza abanye abantu. Ayikho inkonzo ezosuka yona iyogcina into zakini. Into zakini noma ezakwakho uwe kumele uzigcine. Bese abantu bayasinda, bese abantu bayaphepha. Fana nako ukuthi umuntu elimale, elinyazwe umuntu emgwaqweni ezeshone. Uyazi ukuthi lokho kulimala kwalowo muntu ayalashwa lawo manxeba, ayavalwa. Ngoba maningenzi njalo uyabuya lo muntu uzoba yisitha la ekhaya. Njengoba naloya owalimala emotweni phenduka isitha somphakathi ngoba kufa abantu, akufa umuntu. Kulowo mgwaqo lo yohlale kulimala abantu. Uyafana ke nalo olimaziwe isikhali. Naso iyalungiswa leyo. Manje abantu mabasukume baye kubelaphi besintu uma kuvele izinto ezikanjena. Siyabonga abazalwane. Amen.